Yazi sinenkinga bafuna ukuthi abantu okuyibona abasemandleni ufanele ngabe bakhathalela abantu sithola ukuthi abanendaba nabantu kodwa ufica ukuthi thina singenamandla esingenalutho thina ezizama ukukhathalela uyabona bafuthi awukabe sesingeni lelozu grand yeah indlela owenza ngayo awudli wedwa angithi bafo umuntu avungadli wedwa umdeterminer ngesho yes lela nayo ukuthi kushuthi lo muntu uma engaba no 10 rand kungasizakala abantu abaningi exactly yeah mayekwazi ukuthi ahlephule ku 1 rand lo anawo exactly yeah bona nje mina bo umfowethu lo lapha yeah uyasho silendoda kade ngithengele imilimeli yeah kuyimanje lapha plastic sibetha amathini ngabonshisa uthuni lika nepool brand eyodwa yeah ishiya besethe sinaso leso sizozama kwenye impuphu futhi kwakhona namhlanje ngiphila nabantu kanjalo ngiqoqa amaphara ngasemakliniki ecathedral banginika ilist yabantu abadefaultayo from 2018 ngaqala ukugula nami ngihlala khona la emgwaqweni yeah sekuze kuhamba ngithola ilist yabantu abagulayo ngibabheke endaweni la ababhema khona la abadla khona ama drugs la abadla khona ukudla bahlangana khona bedla ukudla ngihamba ko South Beach endaweni emgwaqweni ngihambe ngibabheka ukugula kwami kungithatha isikhathi eside ukuthi kuphele kimi ngoba ngihlala nami ngokuthi isimo sami sibalansile kahle ngihlala ngibe nzima ukuthola ukudla ngize ngihluphe ngempuphu kubantu nje ngoba ngenza ngayi parish ngiphakela abantu aba more than 10 ngaleyo mpuphu nothi ukuthi bafika kanjalo every day kodwa ke umuntu ofanele ukuthi ukudla ihlale nakho ngoba abantu engidila nabo ba week silale eminyango ke futhi ke nabo bonke ngibabeke eduze ke bonke ngiyabahambela endaweni engibahambela kuzona ngingenalo ngishisete kepha umuntu mangabe ngimdinga ukuthi impilo yakhe ibuyele esimeni ngiyaye ngumane nabazali bakhe kwesinye isikhathi mangikwazile ukuthi anginike inamba ngibatshela ukuthi usezandleni zami kunomfana nje engitheka akawuhlanganisa u21 lo mfana lo owayesesha umthandazo wokugcina la engamthola khona ngamthatha lo mfana lo ngamse clinic kungithathe for 3 weeks umnqwaba ukuthi aye emtholampilo engeyedwa uright manje uflex uyaphila uyangibonga every day uyaphila ngijabulela ukumbona ephila nje kanjalo so ngalesikhathi ngibasiza kanjalo abafowethu laba abahlala emgwaqweni ngiyasizakala nami angazi ngizoyichaza kanjani lento leni iyangiphilisa no mina ngiye understand mina iyangiphilisa kangangokuthi mungibheka mina njengamanje ungangibikela ukuthi nami ngikanye nabo uNkulunkulu namandla impilo yami uyisavile impilo yami ngithandile kakhulu ngaphandle ukuthi azangiphi imali okuncane ngikutholayo ngiyangikushare nabafowethu not every day ngoba nami nginedingo usandile ke mina ngoba mncube ngizalwa ngomthelezi no wesandile angikunqande kwethule nje njengenjwayelo bafowethu nina bendlondleni uphapha ekhanda kamenzi yaba kawulalele lo muntu omemezayo omemeze ngathi yakhaliyalile uthi igula kajama lichithekile awunina bakambhudi bovu nje ngegazi nina bakashishiliza ngedidi kwelimaholo emhlabeni impedulile nina bentule bande ngodonga kwelakithi kwabheka uzulu awunina besigolozo simehla bomvu bakithi ujinini ndomnyama awubafowethu besiqhaka siyahlahlobele sibeke isihlangu bakelelelayo ngoprofessor ngokamkhize ngidabuka phansi kwanongoma esigodeni sakabhonga umthetho ngasohlangothini la kamandlakazi uma ngabe uyaqala ukubanga uhlelo lethu le oyethameli how I ended up in drugs okuhlelo lapho khona sesilanda khona abafowethu nodadewethu abavele ngeshiya ezidakamizweni abasuke bezosilandisa kabanzi ngokuthi bona bawela kanjani ezidakamizweni besuka sikwenza malungana nokuthi sizama ukunqanda noma ukubhula umlilo lapho ungakafiki khona sivala imbobo yokungena sivula imbobo yokuphuma lo mfowethu enginaye namhlanje isimanga lesi lo uprofessor wasemgaqweni angithi mina nguprofessor ngihlala endlini ngilekelela abafowethu lo uprofessor wasemgaqweni bafowethu lo muntu lo ngimtshela uma ufika ufuna ingane yakho
uzokutholela la emgaqweni mawufika ufuna isihlobo sakho esaduka okwazi ukuthi siseyidakamizwa okuneshow ukuthi silaphe eyidakamizwa noma phela amunye uthothi waduka kanti mhlawumbe washona ngandlela thizeni yebonelo but if unesiqiniseko sokuthi ingane yakhe iseyidakamizweni nangu mfowethu ungena ngisho la ungangenwa khona yena lapha mina engingangeni khona yena ufika angena unjengoJesu abheke azamthola akukho la ngingaziwa khona akukho lapha angaziwa khona bafowethu isimanga lesi mina iyangixaka lento ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi umuntu onozwelo lokhathalela abantu kanje kodwa impilo yakhe siyificise esimeni esingaphansi kwalesi akangaphansi kwaso kodwa namhlanje ngicabanga ukuthi usuku lapho khona uzosilandisa uzotshela nabantu abangazi ukuthi ngifike kanjani ufike kanjani kwenzeka kanjani ube nozwelo labantu ukhathalela abantu unakekela abantu abagula emgaqweni but nawe usewulala emgaqweni useyidala futhi lento I understand yabona isidinga incazelo manje singapheki kwethu kangangokuthi nami singapheki kwami le bhuti kepha ke entweni njengale mfowethu ngiyadinga ukusizakala lana ngiyadinga ukusizakala kepha okwengiqale ngisho nje ukuthi ngiyadinga ukusizakala ngiyasidinga isandla ekuthenini abafowethu ngibaphe medication njalo on time abafowethu badle njalo on time abafowethu balungisa amabhasi enginaye njengamanje nje ohlala nosisi wami engihlala naye nosisi engibacoshe with no 3 weeks ngihlala nabo ngohlanganisa inyanga babili umfowethu kuba nokuthi nje athikamazeka kancane ngokomqondo umfana intombazane nesilonda esino 2 years sikhona imlanga phandle okay ngiyasibona sesibona siphola nje manje sikhuluphele manje uyayibona kumele bathola amapasi umfowethu nje lona kumanje yobamba ulayini la esimukeliswa khona ukudla ngithaka kabe ibamba kuqala ngoba iyagcwala umfowethu lwana sesihamba naye izolo sahlangana nobaba umaziwa ngakube lokushini wamncoma kakhulu indlela amuhle ngayo wazi wangincoma nami wathi awasizwa ngiqoqela le ndoda inenhliziyo umfana uphilayo lo kodwa wangena eyidakamizweni base ngimtshela kubaba udayi nami ngimcoshela ayihamba nomunye umuntu wesifazane umfowethu unendli RDP kumele alungise ibhasi awuvuselele indlu yakhe bese ngithi nje angidlule lapho sibone balalela ukubaleka kokusizakala kwabantu abantu bayaphila la eminyango noma singababona beshaya ngeyithende ezimnyama kepha iningi labo bafundile uJeff futhi njalo lo bhuti engimshoyo ubekade naye ekhuluma naye ensukwini la noma ngibange ngisalanda kahle ukuthi wachaza siphi isimo sakhe simbeke emgwaqeni njengalokho nami ngisanda ngimazi kepha ke mina kwangithatha ke kwaze kwangibeka lana okay mfowethu like into yakho is so interesting idinga from idinga isikhathi ngikhulu mfowethu isikhathi la uma ngapheleli nakusasa uzobuya seyiqeda indaba yakho ngoba indaba yakho ngicathi ijule kakhulu bafu sifuna ukwazi background yakho sifuna ukwazi indlela okhule ngayo sifuna ukwazi amabanga akho aphansi okufunda sifuna ukwazi amabanga akho alandelayo sifuna usithathe uzosibeke lapho khona ukufike kwashayisana khona izinto nekuhamba kwaze kwagcina kwakufikisa lapha emgaqweni sino 45 minutes okwenza yonke leyo nto leyo if ku45 minutes siyabona ukuthi mncane nakusasa uzobuza uzoqhubeka ngoba manje asikwazi singaba nomuntu onenhliziyo enhle kanje emgaqweni bese ke singazi ukuthi uyithatha mhlawumbe indlela akhuliseke ngaye ekhaya mhlawumbe umuntu okhule ekholwa mfethu inhliziyo yami ibuhlungu bafu kufanele ngabe u2010 ngangubekile emqondweni wami ukuthi ngobe sengishadile nginayo yonke into ngoba mncube ngisandile igama lami bangazitha mzilangathi kule kulisogogo wami makhumalo le olundi wayangibuya wabona ugogo ukuthi ubaba akenzanga kahle empilweni wamnika umuzi osemandeni uthe ngina 14 ngiyothi 15 ngiyofunda u3 ngiyothi 14 ngangina 13 ngiyothi 14 wangithatha ugogo wangisemandeni sinosisi wami longilamayo siyohlala nobaba masifika lapha kubaba wafika wathola ngaluthi ubaba still useyakholwa ke manje kodwa ke angasabhemi ngokubaba wayephuzwa ubhema nokwa ukuhlaza so uma usebenza kwasebe ehamba ngenyawo njalo ekseni ehola 250 ngesonto kuyimina udadewethu ongilamayo nomfowethu olama udadewethu sibathathu bese kuzoba abazali ke labo bobabili
So kuhlaliwe kanjalo ubaba ugcine selanda ingane yakhe yokugcina umfowethu dadewethu umagcina sababa u4 futhi saba u6 ke ngabazali siphilileke nabazali bami saphila luthando lukhona singanakile thina phela ukuthi imali abanayo basasilala hleli baba wayeklina amagceke abantu evuka eyoklina amagceke abantu mina ngibuye esikoleni ngeyohara la kade esebenza khona umfowethu longo untombazane engelamayo ibisencane ibisiza ukusiphekela uma ubebuye emsebenzini ebuye simlule inyawo ubehamba ngenyawo distance ka 10 rand ngaleso sikhathi ubehamba ngenyawo eyebuye ubaba bemphelezela ke ekseni ubehamba ngobumnyama ntambama kabuye ke esebuya yedwa kwambe kwahamba ke ubaba wakholwa wasindiswa ekusindisweni kababa wasindiswe kwelinye isonto ukuthi Restoration of Grace ebekuyisonto elincane umfundisi lo kwakumfundisi umthembu kwaJPS thina sihlala eThokoza sahamba ke uSunday school lapho nje ngisabheke nje ukuthi nje ngizoba right nje soba right sonke ingane zasekhaya ngiyithanda sinothando kubazali bengenalutho ukanti uma nobaba bazohlukana ubaba ubenesifo sesandulela wagula ubaba ehlangene neTB ubaba uthe mayephuma eguleni esenakekela uma emphipha nje emenzela yonke into emphipha lokumphipha kwangempela hayi ukuthi umuntu uyamphipha ngoba umsize emphipha ubaba kanti uzothi mayise right uzofuna ukuya noma without i-condom iyo-ke na-ke leyo nto yambalakisa uma ubona ukuthi ingane zakhe isencane indoda nayo phela isimjikele sifuna ukumgulisa kwabanzima ukuthi sitsheleke thina ngoba sasisezingane ukuthi sitsheleke nje iqiniso ukuthi kwenzakala hayi uma ehambile uma kuhamba kwakhe ke wahamba umuntu oyohlangana nomunye udade wabo leGoli kunomalume wakhe athi uMartin asimazi owahamba eya eGoli wawusebenza khona so ubhale yena ezimalini bhale uma njengomshanakhe hayi kanti uma sekuhamba kwakhe uma wahamba lokho ke ngangiyofunda u6 sasiphasela u6 nodadewethu umfowethu wayephasela u5 uma lokho ashiya lokho ke asazanga ukuthi uma uhambeleni sasazi ukuthi uhambele ukuthi uyolanda imali uzobuya ke kanti sesisala ubaba nje bengasebenzi nje saqhubeka ke salokuthi ngimsize emagcekeni ubaba ngaze ngafika ka grade 10 ngaze ubaba waseshada ke wathola unkosikazi esontweni bambhekela unkosikazi wamthola unkosikazi esimazi umusisi nje ube umama oyinokufika lapha ekhaya esesinayekele esipha ukudla kanti usezoshada nobaba ke bashadiswe ke nobaba ke ayisijabule ukuthi sesinomama kanti umama lo ufikile akabanga nempatho ubezenza wayezenza umuntu osithandayo uma ngabe ekhona siwumndeni sihlangene phambi nawe kukhona nobaba kepha ke ayeshumayela enkonzweni wayepreacher wayengapractice njengomuntu esifazane sasilindele ukuthi sizoba nomama futhi wayesebenza kaWhirlpool esebenza kahle sase siyitshela ukuthi nathi soyithola sesizoyidla inyama ekhaya sesizokwazi nathi ukugqoka impahla ezinhle ngoba wathi efika nje ngosuku lokuqala imeeting yakhe yokuqala wabiza imeeting ngamunye wasibuza ukuthi sifunani ngaze ngathi mina ngifuna umshini okusika utshani ingane zakwethu zasho lo nalo washo akushoyo kodwa mina ngaze ngathi ngifuna umshini okusika utshani ngoba ngangenzela ukusiza ubaba emagcekeni ayi lo mama lona akasiphathanga kahle angimqambela amanga nawe uyazi lapha khona ngoba kunjenjena nje aba ngikhola kodwa ngiyabonga ukuthi wakwenza lokho ngoba namhlanje sengisiza impilo zabantu abaningi kabi ngokuthi ngigcine sengihlupheka ngiyeze ekuthenini kuze ngifika la ufike kanjani ukonakala kobisa ukulunga kwamazi futhi uNkulunkulu uyazi ukuthi wayenza wayazi uNkulunkulu indoda ebukhali kakhulu inamaqhinga ngiyayihlonipha ngiyayesaba ngoba mina nje last year I've been admitted for 3 times Edington kuze kwathi kunyaka wokugcina kuze kwathi ukadmithwa kwami kokugcina Edington nga end up
ngithola nempesheni ngino 2 months ngiyitholile ngibuye ngithole futhi kuyo lenyanga ama viewers ngeke ngize ngiwafihlele lokho kuyimsebenzi kaNkulunkulu angikwazi ukuthi ngingakufihla lokho ukuthi khona okuncane ngithola kuNkulunkulu engithola ngesandla sika Jehova ngokusiza nje abafowethu ngoba le mali engitholayo kuyona mangathi ngiyayibala mhlambe ngisadla 1000 elisangena eswing sami futhi ahambe kuba uma sisale nobaba ke esisaleni kwethu nobaba siphileke siphile angithi baba azathola unkosikazi athola unkosikazi nomthola unkosikazi abe umuntu ozosiphatha kahle kodwa ke sangasiphathekanga kahle kwaba sengazi ukuthi kubaba sihlile ukuhlonipha umama step mother kuhamba ke ingane zakithi zagcina ihamba zonke zixosheka la ekhaya kusala mina ngedwa ngizoqala nje komncane ukuthi waxosheka kanjani ngize kubona bonke ukuthi baxosheka kanjani le nto leyo yaba umthwalo kakhulu emahlombe ami bese kufika umama izinto ihambe ezashintshe ekhaya ukudla kwafihlwa kwahlala emakamereni kwahlala ifridge la thuthwa labekwe ekamereni yonke into yahlala ekamereni ekitchen ubufica lelo kabishi lele likade lahlala elakhathe lokuhleshulwa kancane ingane zakwethu ziqalile zalamba ngase ngiye esikoleni primary la engangifunda khona la kufunda khona umagcina nalo lanyo umagcina ngacela usisi lapho umakhelwane wasekhaya udayisa esikoleni ukuthi ingane zakithi ekseni ayinikeze igwinya nesiqede umuntu ngamunye leyo nto leyo ngifunda u8 njalo mina leyo nto leyo ngizoyikhokha njalo ngolesihlanu okay ngidlale kakhulu kwibhola esikoleni lokufaka izihlanu ngidlala kusukela ekseni kuze kushona ilanga ngoba ngenzela ukudlula kwasiqumbe obizwa ngoSpy Mandeni ngithenga izinkwa lezi engama 80 akhona esitolo so ke ukucela ke kubantu kwangena ngaleso sikhathi ngisemncane ngoba ngangizama ukuhlanganisela izingane zakwethu yasilamba kakhulu ogcina ngaleso sikhathi wayena 11 efunda 2 kuyimanje uqedile manje amabanga lawa phezulu asemavasithi lo magcina lo ngikhuluma ngaye manje umfowethu ke lo ngamgcina ngo2011 olanywa yilo lokahamba lokho eshaya ngeingozi ezingaka ekhanda bayishawa ngering force eshawa ubaba naye uma dadewethu wathathwa bathatha kubo kamfo kwangani wakhe until ngize ngikwazi ukuxhumana noma ukuthi uma usela emolweni eThekwini dadewethu ngamzamela ukuthi agibele wezangimaqala ngapha nami ngeza ngapha yilapha ngifike ngiqala khona idakamizwa ke sengifunda ugrade 11 ngiqeda isikole ngifika idakamizwa ngiqala ngapha sengiqeda isikole ngiyeza futhi lapho ukuthi ufika kanjani ekuthenini ngiqala idakamizwa bengisakhuluma ngebackground yami yasemandeni ekusukeni kwami emakhaya ngifudukela ngapha eThekwini ngifudukela ngapha eThekwini ngifudukiswa isalukwazi kanti soshona singishiye nobaba nomama nangokuba umama esehamba kubaba esesala yathi esethola unkosikazi lapho ke sengimanje ke manje sengifuna ukuchaza ukuthi ingane zakithi zihamba kanjani ke zonke ngize ngigcina ngisala ngedwa nami ngize ngigcina ngihamba ngilandela umano nosiswami ngize ngiqala idakamizwa ke ngapha so ngizofisa ukuthi abalaleli bangiphindlebe kuthena ke sesele nezingane zakwethu ke manje lana ke umfowethu wasolakala umfowethu lo umfana wasolakala ngokuthi wantshontsha 150 rand nama CD umshado kababa washawa ngering force vulini ingozi engaka wahamba wayothi uyibheka izinto ehlathini wafika uhamba wangathola lutho tese kubuye ehlathini thema kuwela ufreeway kade kuwela ojudge ngamdedela umfowethu ngoba wayebanjwe yimi baba engethemba ukuthi ngoba nginamandla nokuthi ngiyazi ukuthi ngeke ngishiye bengidlala ibhola phela ngamdedela umfowethu ngathi 1 2 ngavinjwa yimoto wabaleka umfowethu lo ngamgcina lapho umfowethu angiphindanga ngambona ngimkhumbule kuyimanje angazi ukuthi ngizomthola kanjani kodwa ke ngosizo lwabantu sengingakwazi ukumthola ngoba ikhona inamba
engagcina ngizokuthiwa eyakhe ngosuku lokushona kababa ngazama ukumfonela wathi uyeza wagcina engafikanga-ke samlinda sonke siwumndeni wagcina engafikanga kuze kube manje angaze ngimfonele ngezwa ukuthi usenanengane futhi ayike bhuti-ke umfowethu kuhamba lakho-ke wathi uma efika umfowethu emakhaya wathi uyayikhaya kuma wakhe umfowethu olama lentombazane engilamayo wafika uma wakhe sewashona wonke umuntu wakubo ekhaya kuma indonga seyidilikile wathi uyozama ngapha ekhaya kobaba ekhaya kobaba kamncube wafika ubaba omncane kanti naye ufana nobaba ngapha uhlala ne-stepmother ngale bamsola-ke bambeka lokhuya nalokhuya wahamba-ke bangamazi ukuthi ushoniphi uhambe elusa iy'nkomo emizini yabantu ngayihamba yonke leyo mizi ngo-2011 ngambeke mbheke umfowethu angamthola wonke umuntu uthi angamazi bafu mfethu ngambheka umfowethu ngangena imizi yonke ngithi ngiyafika nje kuthiwa kade elusa la ekhaya simgcine selusa kwabani angizamthola-ke kuze kube manje ukuthi nami amandla bengingenawo ukwehla ngenyuka kahle ngifunda ngivela isimo siphetha angikwazanga mfethu ukumthola until kuze kube manje until nami ngize ngigcina impilo yami izigaxela ngosathane eyidakamizweni utade wethu-ke longilamayo-ke ayeke umngani wakhe elokishini okuthiwa ise-Dark City khona emandeni aye kwamngani wakhe ahlale kwamngani wakhe umfowethu lo utade wethu lomncane ngifonela uma wakhe ubehlala le babanango ngifonela uma wakhe amlandi wathi efika nje ethi uzombona ingane yavele yangena ekamerweni yaqoqa zonke into zayo yabuya nemthwalo yayo yayibeka la wathi uyama nemthwalo wathi yathi ingane ngiyahamba manje ingane yayina 11 yakwazi ukwenza lokho ngoba yayihlukumezeka ukudla-ke ngoba sasesingasadli ukudla ngase ngiphoboza umbhede sesinekamero lethu ngase ngiphoboza umatransi ombhede izinkwa lezi zakwaSpanga sasiyifaka lapha phansi kombhede irama kuphela ngangayithengi ngoba yayincibikala ngangisebenzisa ijamu ne-peanut butter sasenza sure ukuthi ubaba noma mncane bakuboni lokho so ngase ngibondla ngaleyo ndlela-ke ngidlala ibhola ngidlala isipini esikoleni ngaphazamiseka esikoleni ngaphazamiseka nje kakhulu ngoba bebe-3 4 ngami kumele badle nami ngifunda ngakwazi ukuthi ubahambisa-ke waphela unyaka nje impela nje unyaka ngithi emibili impela nje unyaka mhlambe ngithi noma emibili noma kuyophela emibili owafu walo wesibili ngibondla kanjalo ngoba bahamba phakathi nonyaka unyaka wesibili bonke ngakwazi like ubaba uthi babuyisela koma uthini mayebona izingane ihamba kanje ubaba angimsoli ubaba useshonile ushone last year ubaba-ke angimsoli ubaba ngoba ubaba bengasebenzi umama lo wafike waba nemali wam-overpower ngokuthi wayenemali although umama la asuka khona i-stepmother sasisuke endlini sasingenawo umuzi kahle kahle sasifana nomuntu wayeqashile la sasisuka khona i-stepmother sami-ke besiney'ngane ey'mbili umfana ongangami nolama longelamayo ungenile-ke edakamizweni umfana olama longelamayo we-stepmother kwadutshulwa amaphoyisa washona lo mdala-ke umfana we-stepmother-ke ngizwa kuthi uyasebenza useshadile usebenza ngixoxelwa inkosikazi wakhe intombazane engangifunda naye esikoleni uNondumiso uyakwamaphumulo esizwanayo naye kakhulu siwunkosikazi umfana lo we-stepmother ule phesheya bakiso kade ngibabona eDevonport ey'nsukwini kade ngimbona intombazane eDevonport ey'nsukwini ke mfethu-ke ngagcina ngikwazile-ke kanjalo ukumeneja ukuthi iy'ngane zakwethu ngizise koma bazo ngayigcina kanjalo-ke lena-ke enye-ke intombazane ezalwa ubaba futhi nawo bahlukene ngomama sonke ngaphandle kwasisi wami lo ngilamayo enginaye la umama wami lo owasibalekelayo ngoba inqena ukutheleleka ngesandulelo khona udadewethu usenaney'ngane usekhulile manje lo ngilamayo ayike mina-ke kade ngizomlandela udadewethu nami-ke ngizohlala naye la umfowethu njengoba esehambile wayemakhaya wayophila leyo mpilo engingayazi ngingamazi ukuthi ukuphi dadewethu lo magcina esese babanango udade kuba uma wakhe
uyakhula ke kahle ku right uyafunda futhi ufundile mina ke ngase ke ekusukeni kwami ke mandeni ke ngisuka kubona kubaba noma ngoba ingane zakhe zaseyihambe zonke sengisele ngedwa ke nami la endlini ngiguquza nabo ke kwathi ngelinye ilanga ubaba ke ube indoda ebikholo kakhulu umfundisi umncube indoda engikhulise kakhulu ngeBhayibheli yana bengizokhula ngibe indoda ngangizokhula ngibe indoda nje kubethu ubaba kwaba right mawaye kwaba khona saqhubeka sabayilo yamndeni sasuwona ngangikude kakhulu empilweni kakhulu futhi hayi kancane kuthena ke sengisele ngedwa lapha ekhaya kwafanele ukuthi ngizame indlela yokuyiphilisa kwafika umfana ozalwa uanti ezobheka amatoho khona la eMandeni omdala kunami waqasha elokishini okuthiwa ise-Island ujaji igama lakhe uzalwa uanti olamana nobaba omdala kunobaba hayi lo mfana mayefika ngithathe-ke asibone isimo sami sesinjani angithathe ngohlala naye emjondolo lapho kucaca ukuthi nakhona kufike lo uma wengane yakhe ahamba ongizamela kwabanye abafana ngihlale nezinye insizwa laphana sengiye ekhaya-ke manje ngokuyotshontsha otamatisi no-anyanisi laphana kwi-reki ngoba i-reki yayingathuthiwe yona yiswe ekamerweni ngoba inamaveji into vele umuntu azi ukuthi ngeke uthathe u-anyanisi ulidlene lodwa hayi lo ngiya-ke ekhaya ngicela ukudla-ke bengincisha ngigcina ngikutshontsha ekhaya kunengadi-ke khona lapho eMandeni bengiyela-ke engadini ngifike ngiqhuthule otamatisi spinach kanjalo ngigcine sengichelela nami ngenzela ukuthi sengiyazi ukuthi ngiyakudinga ukudla la ngihlala khona abantu engihlala nabo abasebenzi mfowethu angithatha ngibeka kubona ubhuti umfana kwakuthiwa uNathi wakwamsana isibongo sakhe sasifana nesistep mother sami kodwa-ke wangisiza buka nje istep mother sami sadestroy impilo yami kanje ngajike ngathi impilo sengiyosizakala ngohlala nomuntu ngafike ngamthola ukuthi ungakamsana yena wayenjani inhliziyo yakhe weNazaretha njengoba namhlanje nami ngiyiNazaretha ngakwazi ukuthi ngithole leyo nkonzo intokomalo ngayithola kumaNazaretha uyena umfana lo wayeNazaretha uNathi okusamele ngimbonge kakhulu empilweni yami ungilindele nje mhlambe ngoqhamuka ngelinye ilanga ngizobonga ngoba wangiphatha kahle engenabazali engasebenzi wakwazi ukungimeneja ungondla ngifunda isikole nami ngihamba ngoba ngase ngiklina amagceke abantu ngiyiphilise ngakho-ke ngoba ngaqala ngisemncane ngisiza ubaba phela ngisafunda u4 kweyona into engiyiphilisa ngayo inzima-ke ukuyenza-ke ngoba-ke bengifunda kumele ngifunde ngiwumuntu futhi nasesikoleni oyisibonelo ngoba bengiyi-class rapper nasesikoleni uyilida kahle kahle esikoleni ngiyikapteni nasethimini yebhola ngigijima futhi so bengidingeka on time esikoleni ngidingeka ukuthi ngihlale ngiyi-clean ngidingeka ukuthi ngihlale ngi-ayinile ngidingeka ukuthi ngihlale ngiphoshile ngidingeka ukuthi ngihlale ngisuthi khona ngizofunda kahle bengifundisa nesiZulu-ke futhi ne-English othisha besiZulu ne-English bebesizweni so bengidingeka ukuthi ngihlale ngiyi-right so bese ngilamba ngine-stress ngondla abantu abawu-3 nami so-ke ngagcina ngi-endapha-ke ngiba nenkinga nje ukuthi nje ngifundeke kahle ngoba sengisele nomama nobaba-ke lana-ke usuhleli lapha manje nalo mfo kaMsana sengithathiwe-ke manje phela ngibe sengisele nomama nobaba sengithathwe umfo kaMsane-ke engithatha njalo kumfowethu kumzala kwamazala u-anti ngibuye-ke ngize ekhaya-ke ngilokhu ngizothatha omakabishi lapha engadini kanjalo-ke ngakuphakela ukudla-ke bengicisha ngisho ukudla ngisho ngicela u10 ukuthi ngicela isinkwa ikwini kuthiwa nje hawu wena wathatha iy'ngane wayihambisa wasibhukanisa nomphakathi wathi hawu siney'ngane siyayihlukumeza ngithi mina ayikho into engangizoyenza abantu babengisiza omakhelwane although nabo omakhelwane bami-ke ungeke uzwazi phela babengisiza ngifuna ukubagxeka kodwa nami ngangibaxoxela yonke into eyenzeka endlini ngangisuke ngifuna usizo phela ngangingabafihleli abantu ukuthi kwenzakalani wasiza akumele kufihle ukuthi siyalamba so lokho ngangibukeka njengomuntu obahlambalazayo ubaba umfundisi wathi ngumfundisi ubaba umama stepmother so umama umfundisi
mama umfundisi wamanyala into ehlukumeza izingane manje bhuti ngi-end up-ke mfethu ke ngilimala-ke nje kakhulu nga-traumatize ngangakalazi ngisho ukulazi lelo gama ngilazi nje sengikhulile ukuthi awukanti ngase ngikanje awusune-trauma sengihlukumezeke kanje kanti hlahla leyo-ke angicabanganga ukwenza ubugebengu ngicabanganga nokuthi ngize ngiy'nikele ey'ntweni ey'ngase zilimaza impilo yami ngale ndlela yokuthi mfowethu impilo yakho iyabonakala ukuthi ibihambe ishayise uwela kanjani emaitheni ugcina useyidakamizweni manje idakamizweni nakho kwenzeka kanjena-ke hhayi-ke ngiphume-ke ngithe ngisesemandeni lapho-ke ngicela uqale ngiqede ngokuthi ngisuka kanjani kubona la ekhaya la emandeni ukusuka nje kwami ekhaya nje kwangempela umfowethu eze ngithatha lo umzala wami ungithatha phela umfowethu ngoba ngimbikela konke ukuthi okwenzeka la ekhaya ukuthi asisekho right la nosanele nothando sengibahambise komababa sengisele ngedwa umfowethu ngithatha ngoba nakho ngifika kuyena ngikhala ngithi umama ufuna ukungibulalisa ngomphakathi and phela ngase ngibhema ugwa ukuhlaza vele mina ungikhuthaza ugwa ukuhlaza-ke ebholeni phela ngoba ngangigijima kakhulu ibhola ngenzela ukuthi ngasonke isikhathi kumele ngiwine ukuze phela ngizokwazi ukuthi ngihle ngoba ngase ngihlanganise iskimu nje sasivutha phela sabafana sasingadliwa nalabafana babefundiswe yimini ibhola bebancane babefunda u6 angibathatha emathimini ababewadlalela bengokapteni iningi labo begqoka number 10 emathimini ahlanganisa-ke sebefunda isikole bese Mpoqa la bengifunda khona so labo bafana ngakwazi-ke ukudla ngabo ngikhulise ngabe ingane zakithi ngalezo madlana lezi ezincane manje labo bafana bangihlonipha nje kakhulu ngoba angibasiza nasey'ncwadini baphasile-ke baze baphumelela bayasebenza nokuhlangana nabo nje la edrobheni bangiphe ngishiya imali bayelamani abanye babo abawuthumbi bayiskini babangani bangomakhelwane bakaJebhisi bonke sokuzinsizwe impela seyikhulile kuyimanje manje ingqwele yabo igaxele ingqwele yabo eyinzima le bakwazi kwathi ngisho sengisuka ngapha emande emolweni sengibuye ngeza ngala ngaphinde ngabuyela kuleso sikole ngabafica sebefunda ugrade 11 abafana mina ngithi phela ngilo ngifeyila-ke manje sengiyafeyila mina manje until baze bangifice futhi ka-grade 11 esuka ngapha ngibuyela kuso isikole lesi bafike bangenza ukapteni-ke wesikole-ke lapho-ke nganguye ngalisekela lika-coach wesikole kodwa ngibe ngidlala futhi hhayi-ke ngihamba kanjena-ke ekhaya ekuseni ngelinye ilanga ubaba ngoba bevuka eya eklinikhi eyothandazela abantu ngapha 6 aze abuye ngo-8 abuye ubaba sengizohamba mina ngangena ukora to 8 esikoleni ubaba bevuka ekuseni awuthandaze ey'koleni awuthandaze emaklinikhi oma-home affairs endaweni nje kanjalo kosasa kanjalo ubaba indoda ibikhaliphe kakhulu phila ngezwi lenkosi ngoba uNkulunkulu wayiguqula impilo yakhe ngo-2003 baba waphenduka nje waphila wawumuntu impela nje ukholwayo ubaba yena lumeqile kakhulu uthando lukamamncane kepha futhi kula umamncane yasekuhlangene nokuthi ube umuntu obesebenzisa-ke nezinto zesizulu imithi so ubaba wagaxeka kanjalo kanti nanokuthi wayengemuhle nasemasentini umama phela uyena wayisebenza kwavele wamengamela kakhulu wamvala amehlo so nathi ubaba indoda yasemakhaya besikhulisa ngokuthi isiqondisi yamthanda kakhulu unkosikazi wayo ngale ndlela ukuthi yaze yavaleka amehlo ayimbonanga ukuthi uyasihlukumeza nami ngangaboni ngaleso sikhathi ubaba uthi akaboni ngibone sengikhulile ukuthi ubaba akaboni nami sengiqonywa nami sengazi izinto sengibona ukuthi uma ungenamali vele umuntu uzoku-overpower so ubaba wayi-overpower ngaleyo ndlela ukube indoda enenhliziyo enhle futhi nenomoya ophansi ingakwazi nokukhuluma futhi nengakwazi nokuphikisana nomuntu kakhulu so-ke ubaba wangelula ukuthi athi lezi ngane ziqambe uyiqambela amanga kwakumele ngaso sonke isikhathi aprotect umshado wakhe ubaba wayethi yena uzama kwakho umuzi kanti umuntu okumele ngabe bakha nawo umuzi akekho kulokho yena
ufuna uzoyidlela wona lo muzi ufuna sihambe sonke thina la asale nale ndoda mhlamba sale ibulala ngoba nangu baba nje akasekho manje emhlabeni ufe ngendlela futhi engayiqondi angifuni kodwa ukulandelela lokho kakhulukazi baningi abantu asebefele ezandleni zami indaba yokufa nje angisayithandi ngoba njoba nginakekela amaphara nje la emgwaqeni alipheli isonto ngingafanga umuntu efela nje ezandleni zami kangangokuba amaphara lapha ahlala khona sengize ngayo ngabuyela ecathedral njoba behlezi benginika ilist yokuthi ngibheka abantu abadefaultile nje ngihambe ngibabheka endaweni la behlala khona abanama MDR yonke lento lena lokho kungenza ukuthi nami lo ngiqhubeka ngigula kangangokuthi ke ngize manje lapha emaphareni phansi kwebridge njalo ngomsombuluko sekufika imobile clinic ngihamba ngoyicela eclinic ayayileta ngabatshela lapha eclinic amaphara avubuginqiginqi angisenawo amandla okuba save bonke abantu lapha phansi kwebridge abantu sebebaningi umthwalo usumningi ngapha nangapha lapha engihamba khona sengihambe ngicelwa abantu ukuthi cela ngibase emaklinikhi ngihambise ezibhedlela ethi ngithini ngaziwa wona wonke amanesi ngabantu abahlala emgwaqeni besides ababheme ungakuphela nabathi edakamizweni nje abahlukumezekile ngokugula ngiyaziwa nje ethi ngithini yonke singaya manje nawe khona ufike ngibizwa ngopresident ethi ngithini amanesi while nami vele sebengi-admitted 3 times bengilalisa khona ngoba ngifika ngithwele umuntu ngimqhuba uyabona nokuthi omunye ngimbeke emhlanje kuyimi ukuyinotice lento yokulida ukuthi yakulandela like ubukapteni esikoleni wena ulido wondlo dadewenu sekunesemenzini iyangilandela njengamanje usemgaqweni but still uyalida but ngilithemba labantu but ngiswela amandla mina mangathi ngithole amasenti nje ngingase ngithole nje ukusizakala abantu ngaba legenge esemgwaqeni la eThekwini mina iTheku ngingedwa ngalihlina ngiliqede nya ngoba ngilithemba la yonke into ethi phara la eThekwini I cross my finger bhuti wami ofuna ukuba ufakaza lokho ofuna ukuba neshow yalento engiyishoyo ofisa ukusiza kodwa ufuna ukubona ukuthi ngempela uqinisile nomfana ukuthi angalihlini iTheku ngidinga support hayi mina mfowethu ngufakaza mfowethu lapha ezantsi lana isidleke samaphara lapha la khona ngibona iTheku linjena nje kubanjwa kwenkonzi kunjena kunje bangithanda laba bantu bangikholelwa kimi laba bantu ngabalida ngibalidele entweni eright ukuthi abenze into eright lapha ngakha ngisho team lapha yebhola ngakha ngisho team ye-network ye-netball cabanga mina bengifuna ukwenza i-tournament nje ye-Mp TV1 how I ended up ngakwazi ke lokho kusemqondweni wami lokho ukuthi kuningi esingakwenza lapha kunodokotela kunamanesi kunothisha lapha kunabantu abakwazi ngisho amafoni kunabantu abakwazi ngisho ayikho into abangakwazi ukuyenza lapha futhi abayenza ngokusezingeni eliphezulu kunomjida nje ongashubha leli bhilidi aliqeda ugesi leli kunomjida lapha imoto ongayihlakaza iqeda phinde ayihlanganise nenjini yayo yonke ngilithemba labo-ke ekuthenini umuntu meke wazizwe ekhwehlela nje kancane kuba yilo nalo wathi akeze abantu baphontwa ngimi okay sibuyele emumva sibuyele lapha nekusukeni kwami ekhaya onapho athe kuseni ubaba ehambile eyothandaza eyokhuleka eklinikhi umama wasala wathatha i-DVD yasekhaya oyifihla kamakhelwane bamntwana kunesikhadlana esincane nje singenela kamakhelwane ucingo lolu kuzoba isihlahla sama-orange esinama-orange akuhlaza kodwa phakathi asevuthiwe so mina ngase ngiphila ngalawo ma-orange njengoba sengisele ngedwa la ekhaya emakhulu evuthiwe umphakathi awungawazi ukuthi asevuthiwe so iy'ngane zayingawantshontshe ingatshontshwa umuntu umntwana ihlala yedwa so ngimsiza nasegcekeni senginesikhala sami sokungena kamakhelwane ngoba ngimsiza nasegcekeni nasengadini so ke kwathi ngelinye ilanga ngavuka ngathi ngoyidlela ama-apple ama-orange ekuseni ubaba eseklinikhi umama eselendlini kanti umama uvuke vele ngokabhadakazi ekuseni wathatha i-DVD
wayoyifihla kanti uzoyifihla endaweni wrong la khona mina engidla khona ama-orange akamntwana sekamakhelwane wayifihla nje eduze kocingo la ngiwela khona ngingayiboni-ke futhi mina ngidlela ama-orange ngidlela ama-orange ngithe sengiphuma la ema-orangeni ngikubone kunoplastic omnyama lokadoti i-DVD yasekhaya nje le ngivale. Okay, ibambe lapho njengamanje sino-40 minutes okuyisona isikhathi sokugcina esiba naso kwi-episode. If ever umbukeli lapha ekhaya uyafisa ukuthi ubhuti abuye kusasa ezoqhubeka nodaba lakhe, siyacela ubhale lapho ngaphansi kwi-comment box ukuthi part 2 umfowethu sokwazi ukuthi sibe naye nakusasa ekuseni sizokwenza part 2. If ever niyamdinga ukuthi abuye azoqhubeka, if unembuzo onayo ofisa impendulo ngoba the time umuntu akhuluma kuvuka impendulo kumuntu, siyacela naso uyidrop lapha ukuze kusasa mayebuya ezobuya ezoqhubeka lapha agcina khona bese nimnika naleyo mbuzo enizobe niyidropile ngaphansi. Mangabe usubuka wazofika la siyacela ukuthi uyaqala uba ingxenye yethu ucindezela subscribe button ucindezela nebheli yokubeka amathubeni wathi khona isiqephu esisiposayo iyonke enqeza ukuthi mawungena phakathi uthole isiqephu sangalolo suku. Mina igama lami nguprofessor Nomama ngidabwa phansi kwaNongoma esigodini sabha umthetho sohlangothela amandlakazi sangincenga.